Bafethu lafika lelo suku namhlanje umsombuluko usuku lokuqala evikini ngifuna nje sikhulume ngendaba ye-My Brother's Keeper. Sake samnandi isahluko sanamhlanje asingene phezu kwaso. Hhayi-ke bafethu ngicela ningakhohlwa ukusubscribe to my page, press the like button and the bell button khona nizokwazi ukuthola ama-notifications whenever I drop these videos. So bafethu ithe iqala namhlanje My Brother's Keeper. So the point scene iqala the morning after the wedding. Obviously bekade kumshado kaThuthuka noFakazile, and then ekuseni lo ntombazane lo ntombi kafaka nomfana lo ubani uThuthuka evuke ekuseni igqoke i-shirt. Nangu umfazi-ke la uFakazile uthi lelo shirt ulithathe Paul khuma lelo shirt. Ntombazane ithi ngithathe lapha ekamereni kanjani ekamereni kuphi kanjani. Nangu uFakazile nosisi wakhe bakule bathatha imvubu lana. Bamuthi lo ngemvubu wabaleka-ke uzobalela endodeni yakhe phela uthi mangenze kanjani. Abuye-ke naye-ke lokho kuwuThuthuka futhi isifuba-ke lana efuna ukuxosha usisi kaFakazile uthi hey ngifuna uhambile wena mina ubaba lekhaya kanjani. Naye indaba lana naye-ke uFakazile wathi lalela wena ngizwe ngawe. Into engizoyenza vele ngithatha wonke lamahlaza akho lawa. Watshela umndeni wakho ukuthi ungenzani la indlela ongiphethe ngayo injani. Kwase kuba yinto-ke phela kanjalo kwadlula-ke. Bandla-ke waphatha kabuhlungu kodwa uFakazile-ke throughout the course of the day ngoba uzowafika uzovashelwa ulento umlisa la ulento unqubeko ezombheka phela. Hayi futhi ezombheka bekade lethi istofu nani into ayegcile kudala. Yabo kwase kuthi bayaxoxa bayancokola-ke bandla ekugcineni azasho-ke bantu unqubeko asho ukuthi hayi yazini mfethu uzodlula kulento le. Yazi kusayingqinamba nje zempilo ngoba phela kwenzeke konke kanje kodwa kusho ukuthi umuntu omubi akusona isijeziso yabo. Ngiyazi ukuthi yinto uzodlula nje kuyona kusayi-face. Washo uFakazile wathi hayi asizohlangana ebusuku ngoba phela ine-family meeting ebusuku. Khona nje into sisi kancane ukuthi uyishekha apha kancane. Nganqube kathula ukuthi ngabe madoda uqinda ukuthinda umuntu. Yes. On the other hand masuba la boring couples-ke uSbu noKoketso. Into yabo bandla yinhle. It's all puppy love. I don't know how it's gonna end. Nayo izoba nedrama yayo. Engeze benkulu but siyeza nedrama. Anyways, bandla umfana lo uThuthuka kafika for i-meeting aqala hlale nobaba wakhe ubabakhe bandla amthake amushe ngamagama amahle athi awufana umThuthuka ngangihlezi ngikubona wena ukuthi wena ushabalana ngempela. Lento nje eshabanex siyabutha iyahlangana izolunga nje ngenxa ukuthi wena mfana wena owenze yonke lento ukuthi ilunge. Naye umfana uThuthuka abona ukuthi madoda ayingiyenzile into enhle emndenini ngokushada uFakazile. Ube yona isikhathi se-meeting bafethu. Siyefika isikhathi se-meeting. Ayihlela umndeni lawo. Uma wabo abafana ukhona, ubaba ukhona, nangu uDongo ukhona. Waqala ubaba la encoma ukuthi badana ama-couples lawa asanda kushada nje. La kamkashabana labantu asibalahli bashadela khona emndenini khona umndeni uzohlupheke ubudlelo khona umuntu lento ifala la ekhaya izogcina phela khona emndenini. Yebo yonke lento nokuthi inhlanganiso amabhizinisi sizokwenzeka. Waqala-ke uFakazile wathi baba angizwanga kahle athi ngiyadideka nje. Washo ukuba bathi hayi awudideki wendodakazi. Kahle phela wena nje ngoba ulapho unkosikazi kaThuthuka. Ulapho ukuthi umseke uyona zonke izinqumo nezinto ezimayelana nebhizinisi umsusemva kwakhe. Uyona into efuna ikhathaze ngayo lokho. Wena lokho. Okunye uThuthuka uzokumele kuzokunakekela yena. uFakazile wathi ngeke zikwazi ukwenzeka leyo nto. Angeke ize ikwazi ngoba phela mina nalo mlisa seshade out of community of property. So okwakhe okwami and ngokwazi kwami siyabutha kuyikampani yami. So angiyazi lento enikhuluma ngayo ukuthi ithathelwa kephi nendawo. Boss move. Chess. Ngiyacela. Ngabona iphele nje kumunci emndenini. Iphele kumunci bafethu. Kumunci. Yo. Yabona-ke manje ziyenzeka. Ziyenzeka impela-ke manje. Sesibuka idrama yangempela bafethu. Ke kodwa-ke okwanamhlanje-ke bafethu lokho sesiyobona kusasa ukuthi-ke yini okunye kuzokwenzeka bafethu. Asiqhubeke siyibuke. Imnandi nayi replacement eGomora bafethu. Imnandi ngempela ingaphoxa. Abayibambe nje kanje. Bayibambe ngomuqo, bayibambe ngolayini. Imnandi nje. Kodwa-ke ngathi bangaba nama-storylines amaningana phela. Cha. Anyways bafethu, thank you so much for the support.
Don't forget to subscribe my page and press the like button and the bell button khona nizokwazi ukuthola ama-notifications whenever I drop these videos. Bonke kakhulu.